U-Ayanda. U-Ayanda. Hamba. Uma ngala. Ngiyakubuza ukuthi uthatha ngizole ngikufakele amanzi. Hayi bo. Khathele nami ngikhathele. Ngithayadi kuyaphekwa manje. Abami. Uyafunda uye eThekwini, uphuma emsebenzini. Uye eThekwini uyapheka. Uyaphaka. Uchithelwa yinyongo, uchithelwa yinyongo. Kithi mina hayi bo. Aka kufanele wenze i-glucose. Uthi othenga coconut cake. Wathi uphethwe ngo-hot coconut cake. Yini inkinga yakhe? Ayikho focus. Uchithelwe inyongo uthi uthenga coconut cake. Engabe ethenga amahewu. Hawukade agcina ufocus from last day. I-system ingcolile. Hayi bo. Mina ngiphila. Stomach. Ey isitama fanele aqinise. Ngiyachazela wena. Buka yabo nje masuphuma umuntu wesifazane. Isikhwama usibamba kanje. Awubusazi nokuthi uphuthume ngoba liyashelela kubalambile abazukulu. Uyothini mntana? Inyoko le insuku nomkhuhlane. Hayi zona zinto ezibhizi shem. Oh, khapha dwambo wema. Webangcwele. We msindisi. Yo. Khathala konke njalo lokho. Uthatha into ezimnandi. Shaya ubhontshisi ke namhlanje. Tomorrow ngizopheka ngizobilisela uthi ngizombilisela. Fanele adle into ebilisiwe ngobani? Chithelwe yinyongo. Mina ngidlala.